Umsakazo wazakhela udumo esiteshini Ukhozi FM nakwiGagasi FM uSibu Buthelezi osabisa ngokwembula izinqe abaphathi bokhozi. uSibu ubhale ekhasini lakhe kuFacebook ethi uzogeqa amagula ngabaphathi adlule ezandleni zabo encwadini ayibhale ngempilo yakhe esihloko sithi The Greatest Vision of Me, My Last 60 Days versus My 14 Years in Ukhozi FM. Lensizwa eyayiyintandokazi kubalaleli idalo lokuthi izoveza ukuthi abaphathi bokhozi balakha kanjani intulo elalihlanganisa izitha zakhe ngenhloso yokuqeda ngaye. uSibu owayesakaza uhlelo Indumiso olwaluhamba phambili okhozini ngesonto wakhonja indlela kulo msakazo ngo-2022. Inhlangano ezokusakaza kuleli SABC yakhipha isitatimende esasithi noma-ke kuhlukana inhloko nesixhanti phakathi kokhozi noSibu emva kwezitolo eziningi ezamanisa lo msakazi nokuqola kwabantu izizumbulu zemali okuyinto abathi ingcolisa igama le-SABC. uSibu uthe le ncwadi ingezinye zezinhlelo aphezu kwazo kulonyaka bekulindele ukuba enze ingqungquthela iRevival Summit eThekwini naseGoli kule nyanga, kodwa-ke babuye bahoxisa. Uthe-ke esikhundleni sokuchitha izinsuku eziyisikhombisa endaweni eyodwa sebehlala kubusuku kwelinye dolobha ngaphambili kokudlulela-ke kwelinye emini. uSibu uthe-ke bazoqala ngoLwesithathu ngo-7 ebusuku badedele isikhangiso esizobe siqukethe yonke imininingwane okubala amadolobha, izindawo, isikhathi, abaculi nezikhuluma abazobe behla benyuka nazo. Uthe bazobuye bakhangise-ke nge-YouTube channel Uhambo Podcast ne-Listen to My Story Podcast. Konke lokhu-ke kuzokwenziwa ngaphansi kwenkampani Universal Broadcasting Agent Pty Ltd. Uthe-ke bazobuye bethula ibhodi lamalungu asemkantshubomvu emkhakheni wezokusakaza. Abantu-ke abalindele noma-ke abantu ababalindele abanegama abazobeke bebambe iqhaza kuleli bhodi. Sizokwenza inhlolo khona yabasakaza eThekwini naseGoli njengoba-ke sethula isiteshi somsakazo esizosakaza amahora u-24 nsuku zonke. Sogcina-ke sifake isicelo semvume yokusakaza kwalo msakazo ozobeke usakazela eKZN. uSibu uthe-ke njengoba-ke inkampani yakhe Abambuso Group izobe iqeda iminyaka eyishumi ngo-Okthoba yasungulwa, bazokwethula kuhlelo olusha isikhulu sayo esiphezulu nabantu abazobambisana nabo kolunye-ke uxhaxo lwamabhizinisi azoba ngaphansi kwale nkampani. Yize-ke ongumngani omkhulu kaSibu St Dlamini ekhomba ukuthi-ke uyayazi noma-ke uyazazi lezi ndaba, kodwa-ke imizamo yokuthola kuSibu ukuze akaphawule ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokushicilela udaba.